Umthandeni nangu manje ugijima ngoshuni waphansi kwamaphumulo ongazi uyitshena ukuthi engawushaya alanda ushuni wedla amanzi abe huye abe yikho konke athanda ukwenza okukhomba ukuthi lo muntu utalented uyi-artist u-creative and u-innovative. Wena ulo anika into eyi-1 angiphathi-ke ngoba nezwi selingasekho nje akasophinda anike enye into futhi akakaze anike enye into akasoze aniphinda anike enye into ngoba akasenalo ngisho nanezwi-ke futhi manje. Okwesibili akanalo vele ithalente ukunje umuntu wayethanda ukucula ngenhlahla wagcina efinyelelile emculweni. Ngitshene ngiyakutshela nje iqiniso lo muntu maniqaphela ngisho ukujika nje amanothi kuma backings zakhe ngendlela emnandi yahlukile akukho ucula nje into straight forward akukho nje uqhamuka nento entsha ukuthi uzuthi hey wajika ngenye indlela uKhuzani la umthandeni ukujikela ngenye indlela amanothi kuma backings zakhe usho ukuthi ya ngiyakutshela uKhuzani lo anika into edwa since eqala akakaze anika nje into ehlukile neyisimanga nebabazisa ukuthi hey lenzani iqhawe ke manje lutho angiphathi ke manje ngoba nezinto abethembele kuzona kube ngathi ayisebenzi ukuthi kungathi ayisebenzanga nje vele. Into abethembele kuyona ukuthi uzocula iculo lokazi bempromote nomntone ngane yakhe ngafuna wakho umuzi akusebenzanga. Angazi ke nje manje ukuthi yini ke manje asethembelekile ukutarabha umthandeni akumsebenzeranga uyayibandela la mtarabha abantu abayingenanga indaba yawo. So yonke into athembele kuyona ayisebenzanga kulonyaka odlule. Banikiwe njalo abantu ithuba ngangonyaka ukuthi umuntu aka reflect enze homework ukuthi kubhede kuphi abhale ingoma yena ubhizo ubhana nomthandeni ukuthi hey nangu udunudune gijima la emgwaqweni